wengana kwethu lapha khona lento ubani lo muntu lona nangu lo ubani ukhalalensha lo shaya ikhanda lapha athi akusebenze lo shaya ikhanda lese lingasebenzi lona elakhe lo ubani umhlathi wenja ngiyakubona lokho ukuthi wetila akusebenze lokho uyakubona lokho uphungalenja wengana kwethu uyabona le yanto lamphem lo angiyazi na le yanto ubehlele iqhofo maskandi lapha ethi bayapeta baye ushuni wabo uyapeta intambo kunje ethi bakhejile banjani wasehlabelelo lapha wakhipha umsuzo we-album into angazi uzuyibona kuyabhimba nokubhimba le yanto sekuze kwakhunda neshiku isiphomoliya ukusuka kwebhanoyi ibheka angazi noma uthi ubamba izitayela noma ukuthi wengaza kwethu one nembele yakhe yokutelefoni and kwena ngihashelele imtshele ukuthi izinsizwa babhema omlambo zifisa nje ukuyisondelana naye sikhulume naye first ugaxa ngithi ukuthi into ebimenza gxeke komaskandi yini kanti yena mase sizokhipha umsuzo njena ngane kwethu ngidinwe ngiza ngimaganga ngithi ngoba uthi akusebenze lokho mhlambe kuye kase akusebenzi lokho lapha ngeke kusebenze ungeke ushaye ikhanda ngale yandlela bese ucabanga ukuthi lokhu kuzosebenza andikane ngitholelena kanza kwethu nimthethe into izobabhemisa itheka akasondela yimi lo ndoda washuni wena mfana wamlamba utheni kimi ngami khanda lakho alisebenza nafana wazobani kuyakhulunywa kanje ngensizwa Nkosi yensizwa inkosi kaMaskandi wazobani ukukhulunywa kanje yabo nje mfana into engizoyenza mina ngizovele ngikushaye ngikubize ngombhemo wena umfana ngizovele ngikushaye nje nginabise nje ngenduku ngoba amehlo akho kanje yabona into engekho aqondisa la mehlo ubone kahle ulalele kahle album mfana wami iyashisa iyashisa mfana kumele ukujwayele lokho uma bengakutsheli iyashisa mfana hamba uyolalela ingoma lapha ukulalela ingoma zenoba nobhululu bakho labe enikhothana nabindlebe lalela ingoma mfana zomtsizwa zomaskandi yimini inkosi mfana akukhulunywa kanje nesilo samabandla wonke kaMaskandi khulunywa kanje mina mfana uyaguqa uzokhuluma nami ukushaya umlomo mfana into engizoyenza vele nginenebule nje ngemvubu ushaya isikhathi shona ukuthi uke mfana ngizenza ukuxebula nje uyangijwayela phela ukushaya umlomo nje ngenqindi nzizwa phunga lo mgodo mfana akuyinsizwa le yabona ukuthiwa uphungalenja uyiqala lapho nje ngesikhathi usayibiza ngephungalenja ubona ukuthi ayikho ke lento le uyibiza ngensizwa kodwa uthi uphunga lo mgodoyi uyawazi umgodoyi uphunga lo mgodoyi shit kuyasho ukuthi uyikora awusiyi insizwa yini insizwa awuchazi igama elithi insizwa yini insizwa kuba nomgodoyi ukhona umuntu osewathenga lento yakho noma mhlawumbe uthenga oAlimgube bungcono kabi somahlaya hamba qoqoza lele khanda lakho ngesibhakela la ngoba ingqondo nayo yahamba khona lapha ngaleso sikhathi leso phunga nomgodoyi fana nobubi lobo budo lo gaka shit hayi phunga nomgodoyi khona abantu abawulwela uMaskanda sebewulwele waze wafika kuleli zinga okulona njengamanje bese kusuka amakwerekwere le ngakubo eMozambique eza la azomosha uMaskandi insizwa makwenze njani wena phunga nomgodoyi ukuthi uyinsizwe ngilwana legama lokuthi uyinsizwa anginendaba noma ukuthi wena ucula ngathi umumethe izambane lishisayo noma ucula ngathi kucela ukudla emlonyeni okwakho lokho ngilana lelo u22 insizwa wayinsizwa wakuphi khona wayinsizwa wakuphi nendawo shit nobubi
nomlomo upetukile ngathi wakhula ngeblow job. Shit. Uyinsizwa wakwenze njalo, foseka.